Ngibingelele bonke abazalwane egameni lenkosi uJesu. Amen. Sibonge uNkulunkulu osilondile wasigcina ukuthi sibe khona ngoba la sizodumisa kahle kahle le inkonzo kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So ke nami ngibonga ama-organizers enzile ukuthi leli thuba noma leli langa lifike lenzeke base becela kuJehova. Haleluya bazalwane. Ngaphandle kokuchitha ke isikhathi ngizocela ukuthi umfowethu MC angibukele incwadi kaGenesis 3 and then iverse 5 afunde nje. 3 Exodus 3 baba verse 5. Saqala ukufunda bazalwane. Exodus 3 verse 5. La ifunda yakhona kanje. Khona ke wathi ungasondeli lapha. Khulula izibhatata zakho ezinyaweni zakho ngoba indawo kuyo ingumhlabathi ongcwele. Then he said, "Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is holy ground." Yabo, akesifanele namehla sibonge Jesu. uNkulunkulu wethu umuhle wena Jehova umdali wethu. Khuluma nathi manje thina sisalele. Sizwe wena ukhuluma fihla mina Nkosi kodwa veza ubukhulu bakho ngelakho igama elivelezwe ngoKristu Jesu kuze kuphakathi. Amen. Amen bazalwane. Lokhu kujwayelekile abantu bayakwazi bonke. Ngicabanga ukuthi nami Nkosi ivoice yami inkulu kakhulu. Lokhu kujwayelekile abantu bayakwazi bonke ukuthi uNkulunkulu wakhuluma enkosini ukuthi ikhumule icathulo. Niyazi nithi isihlahla uma sivutha ukuthi uJehova wayikhuluma ngubani. Haleluya. Kodwa ngifuna ukuthi isihloko sami sizokhuluma ngecomposition. That's why ngivulele lizwi ngoba kwesinye isikhathi abantu baye bathi sekukhona ivangeli elisha nevangeli elidala. Kodwa ke uJehova wakhuluma kudala namanje usakhuluma. Akashintshile akamshama akamdala. Amen bazalwane. Ngizokhuluma ngecomposition engenza ukuthi ngithi uNkulunkulu asibukele lizwi elithi khumula imbatata zakho ngoba indawo ome kuyo ingcwele. So ngizothi icomposition ibalulekile. Oqala ngiqalela ukuthi uDavid kwakumbhali wamaculo. Kodwa wayethula uma ukhuluma uJehova. David bekuyi-good composer kodwa bekuthi makhuluma uJehova bese ayathula. The reason why ngikhethe lesihloko esithi composition ukuthi manje sekukhona izinto ezihlatshelelwayo abantu bengakhumuleli imbatata. Angithi imbatata abantu ngengqondo bangacabanga icathulo zodwa. Kanti imbatata ziyaba khona engqondweni yomuntu. Reason why ngisho kanje ukuthi siphelile isikhathi sokuthi abaculi bakithi noma composer athi solala emahlathini sodliwa yingwenyama. Ngoba amahlathi kahle kahle indawo yengwenyama. Amen. Or athi ngilwa nabala nami ngilwa nezitha zami. La sisemseni kaJehova. Sisindiswe ngomusa. Siphiwe lenkonzo ngomusa. Amen bazalwane. So that's why isihloko sami siya ku-composition. Ukuthi i-composition yethu kumele ibe constructive. Uma ngabe sicompozela noma ngabe sihlabelela uJehova, akufuneki ukuthi singene kuJehova singakhumulili imbatata. Imbatata ke ziningi, ungangena nezinto zangaphandle uzilethela. Oqala ipride. Imbatata leso. Number 2, ingqondo engasindisiwe. Yabona umuntu ongasindisiwe ukuthi ibandla kaNkulunkulu
lenza izinto zokudumisa uNkulunkulu enza i-opposite yezinto ezingavuleki ebandleni kaJehova. Ukhona ukuthi athi umuntu ephiwe isiphiwo kodwa aqhoshele uJehova, aqhoshele nabantu bakaNkulunkulu. Kahle njengoba labazalwane beme kanje, kufuneka i-composition yabo oqala isenze ingqondo zethu zisise emseni kaNkulunkulu. Amen. Okwesithu, indlela abayiyo babehave njengama-ambassadors kaJehova. Amen bazalwane. Ngizothi emzini waseSathane ake asilwelele sonke bazalwane njengoba sinako ukuthi zonke izinto zethu zibe constructive. Singene ekugcweleni kaNkulunkulu sikhumulile. Actually silahlile izinto ezingafuneki. Haleluya bazalwane. Yingakho-ke ngikhulume ngale ncwadi ngoba le ndoda yayisondela phambi kaJehova. So uma uzosondela phambi kaJehova uyazimisela. Oqala nje njengala uma uya local ukhomba phansi. And uma uya local ungahamba namaslipers. Ungafaka ne-2-piece yengandi. Kodwa uma uya edrobheni ngeke kwenzeke ukuthi ufake i-2-piece noma ufake ama-sandals noma ungagezi. Kodwa uyazimisela uyageza ubukeke kahle ube muhle ngoba usuke ukhomba kuphi phezulu. Ukhomba phansi nokhomba phezulu akufani. Kodwa abakhomba phezulu fanele benze izinto ezifunwa umbuso kaJehova. Amen bazalwane. Angazi noma sisonke la. Ngithi mina i-composition ecompose abaculi bakithi nathi akufuneki sithenge izinto ezingasise enkosini. Amen bazalwane. Ngoba uma uzothi ngilwa nabantwana ngilwa nezitha zami, Sathane uphuma phi? Sathane uxakile nje. Uchazani? Ngoba uNkulunkulu esikholwa uye uNkulunkulu womusa. Umlayezo enginawo nje bazalwane ukuthi i-composition yethu ayibe constructive. Haleluya bazalwane. Ukhona isihlabelela abasiqale ngaso. Ngiyacela ukuthi abasiphile basamile bazalwane basalinde abazalwane ayasihlabelela ngoba inkulumo yami igcina iya kuso leso sihlalo. Alikigama elihle
athi alikho igama bese maqhubeka lithi nawe uneza uzosindiswa. Inkinga yethu ukuthi sinokuhlathelelela abantu abangasindisiwe. That is why uzothi noma kuqhubeka endleleni ngoba abasindisiwe. Uzothi maqhubeka endleleni kube khona izimpi, kube khona ukungathandani. Kanti ke uma ngabe sisegameni elihle so besibukele uNkulunkulu oluthando. Akanathando kodwa uluthando. Uma ke umukele yena already phakathi kothando, uzothanda umzalwane nengqondo yakho izoba clean. Amen bazalwane. Ngengathi eqaleni sisemseni kaJehova. Siphiwe lenkonzo ngomusa. Ngakho ke uma siphakathi kwale nkonzo asinazitha. Uma siphakathi kwale nkonzo asikholotelani. Uma siphakathi kwale nkonzo asiqhoshelani ngeziphiwo uNkulunkulu. Likalathi sikaNkulunkulu thina sikhonzela negift. Amen. uNkulunkulu ubekile kithi sina sisonke ama gift angafani. And uNkulunkulu ufuna ukuthi lama gift angafani siwasebenzise. The reason ngiye kuMoses, uMoses uke waba nefear, wasaba, wazinyeza, wacabanga amalimi, wacabanga ukuthi angikwazi ukukhuluma kahle. Uma ngisho igama eli1 ngithatha 30 minutes ukuze liphele lelo gama. Kodwa uJehova ebukile phezulu ezulwini wabona ukuthi uMoses is got the talent, is got the gift, uphiwe amandla. Ngakho ngizothi baqulu bakithi niphiwe amandla. Thina sifuna ukuthi nisisenkosini. And sifuna ukuthi thina manikhopozele izinto ezibeka emseni kaJehova. Ezisenza sisondele singasuki emkhoneni kaJehova. Haleluya basathi. Sesikhathini sokuthi ke abaqulu bakithi bangadlisi alpirima. Ngoba alpirima umuthi wamaqondana. So afune kukhona lento eyashiwa abantu bathi umuntu ubhimbela inkosi yakhe. Ngiyadifara kancane ngoba yithi esizwayo. uJehova uthe thina somfanekiso wakhe. So akwazi ukubheka inkosi yakho sifana noJehova. Ngoba manje besiphiwe wona uJehova osifanekise naye. Sifana naye, silalela njengoba yena lalela. Amen bazalwane. So emphasize lokho imessage enginayo uNkulunkulu ukuthi asisize ukuthi icomposition yethu ibe constructive. Sisenkosini siyiphatha ngokungcwele njengokufuna kwezingane. Amen.